Uma nganamanje nganani kusasa ngaphambi kusasa uyangijwayela awungiboni mina angakakuzwa ukhuluma ngodaba lokuthi ngimukela ukunuka. hayi ngikubuzi ngiyakutshela nje angizelanga la uzokubuza uzokumema uzokutshela ngoba wena wangishiya ezweni uqhamuka manje uzongitshela ukuthi ngikuboshiwe mina ngihlangana nawe. wentombi eshewethe zobatuphuto abantu ke lo yellow ball ufala ngamaso samakambi ke SMG bathi motankulu ingadlangadla umshini oshintsha bathi ke ibhalo laphansi bathi ke unyonyavu. We are right here on uhlelo inunu engafi sila onana secret location lapho khona sibhayelo khona usisi Amanda othi naye ke unenkinga lapha nobaba wengane zakhe. Angazi ukuthi ufuna ukuhlanganisa kanjani baba nomshado kanjani, kodwa ke asike sithi sithatha from the horse's mouth. Ake siyobheka ukuthi namhlanje inunu engafi iyolungisa lophu udaba. Kanti khumbula na ungakwazi ukuthi usibhalele mangabe unenkinga efanayo, ungabe unenkinga noma wengane noma unenkinga nobaba wengane. Asike sozudabana namhlanje. Danko Kilikiti mwasa kwa Simita TV sesikhona ke la ndaweni esigameko la ngibizwe khona usisi kwelithapha ngaphambi. Amanda. Yeah. Sikhona la khona ngibizwe khona usisi Amanda ngodaba lakhe lokuthi ufisa ukuconfessa ubaba wengane yakhe ngodaba oluthile. Kodwa ke ngizozola yena mangabe selichaza kahle udaba lonke. Sisi Amanda sakumukela sakulungela. So sisamandla sicela uchaze lombukele ekhaya ukuthi yini edala ukuthi umuntu engafi namhlanje ukuthi sibe lapha. Ngoba ngifuna ukuthi bangisize ngoba angikaze ngacabana nobaba wengane yami. Ngifuna umchazela yini le ngimuthelana khona sikhuluma njengabantu badala. Yini lofuna ukumtshela yona, ufuna ukuconfessa kuye ngoba uthi angazi ngihluka. Hayi sengiyashada manje. Manje ngifuna umchazela ukuthi hayi sengitholile umuntu uzofika ekhaya ezongibona. So it's a breakup. Ufisa akushiya for distance. Hayi mina nobaba wengane yami akaze sacabana sashiyana kanjalo singakhulumisana, but hayi si right. But ngifuna umchazela ngoba sengitholile umuntu ongithandayo nengane yami. So ngifuna wakhe imuzi nanomuntu wami. Umuntu wele good. Yes ubaba. Okay. So ingane leyokhuluma ngayo manje. Yabani ingane phakathi kwabo. Ubaba ingane ilo zoconfessa kuyena noma yababa umusha. Ayilo ngizoconfessa kuyena. Ingane yakhe. Alright. So ubaba uyimwela kanjani indaba engane? Hayi uthe ukuthi uzothatha mina nomthwalo wami. Angithi baba. Hayi bengisho kanjalo kodwa manje angisengididwa elokuconfessa nanokuthi mhlambe kanti njengamanje mase kunama TV njengamanje sekuyini ngoba bese sibentu naseqedile inkulumo ngoba ibe kuyinto yasekhaya. Yabona mfowethu, bengabe into kuyasekhaya sesixoxele nomama njengamanje mina into bengumthume yona indaba yakubo ukuthi akangixhumana noma ngaphi nabafowabo ukuze sikwazi ukuyilungisa ibe semthethweni. Manje le amakhamera nanokuconfessa angazi ngoba nje waye ngitshela ukuthi ubaba wengane akekho. Umuntu ongekho nje empilweni yakhe manje ukuthi uconfessane mhlawumbe angazi noma sewukhona engakwazi mina. Kodwa ke ngizozwa ngoba sengikhona kodwa futhi akungcono uba thwala lento siyikhulume njengomndeni. Angazi ke mfowethu kodwa ukuthi ngeke ngikhulume nami ngeqa amagula ngoba ukhona engakwazi yabo Ubumemile ukuthi ngifike. Yeah. Alright, lokho bengizama ukuthi ngithole baba ukuthi ngoba ngicela ngibabili la. So ngifuna ukwazi ukuthi yini edala ukuthi
nibe khona kuba u2 ngoba mina ngibhalelwe uwe wathi une confession kuyisebe ngane yakhe so thina sinune ngafa baba sidila nokuthi uma ngabe mhlawumbe unenkinga nibabo engane yakho mhlawumbe akayodla ingane noma mhlawumbe usufisa ukuhlukana mhlawumbe usuzama ukuqhubeka nempilo siyangayela lapha etheni sikuhlanganise naye ngoba izimo ezinjengana lezo zidala ukuthi mhlawumbe omunye umuntu kunzima ukuthi a-confess yedwa siyasimkhapha ukuthi umuntu sikwazi ukuthi simsingathe ukuze athathe isinqumo asifuna ukuthatha so usisi thina usibhalele ngendlela ukuthi ufisa ukuconfessa kuyise ngane yakhe bengingazi ukuthi nawe ukhona ke there but kusukhona ke okusho ukuthi ube unesizathu sokuthi abe khona alright sisi Amanda sizamile ukumthola ubaba wena ukhona so angazi noma mhlawumbe simbize ngihlangane nonke nomathathu naye ubaba ufisa abe khona sikhona njengabantu abadala right kodwa nje nakho lokuthi akuhlelekanga kahle ngiyakwemukela nje kuba sekuze kwenzeka kodwa futhi akuhlelekanga kahle ngoba mina bengingazi ukuthi uthi asihlangane lana nje ngoba sesiza la nobe sengitshela lento sihlangana khona la angisakwazanga ukukhuluma naye into etheni kodwa njengamanje lesi simo esengibhekene naso angisazi sizoba into enjani noma sizoba into engakanani phakathi kwethu wena baba usulobolile noma ubusathembisile bengisathembisile impela futhi sesikwenzile impela nje saye ngejaji ngendlela esemthethweni incwadi ithi kimi ubaba khethile ngokwenkolo ethile so nisonto nawona yebo sisonto ndawonye ubaba so wena clean up indaba ye-relationship yakho nobaba so uqala indlela entsha alright asapholisa amaseko asike sibone ukuthi uyihlanganise ngithola and then umukela kanjani la mukela sikhosi media TV ake sithathe lolu daba sinikeze umnikazi wayo sizwe ukuthi yena uzoyizwa kanjani le ndaba What? Okay. Isaba lami ngasemchief wethu ngasemchief TV uhlelo baba siqale nje sizethula ngokuqobisa ukuthi sibuza hayi kodwa sifuna sibonge ukuthi ukuhlonipha ukuthi so baba lapha kunoda khona ukujoma uma wengane yami manje wengane yami kusasa nangaphambi kokusasa uyohlezi nje noma ngabe kade khona inkinga ekhona khona nje futhi ngiyajabula ukuzombona namhlanje noma ngazi ukuthi yazakalani right yeah njengoba sazi ukuthi yakho kunodaba futhi ukuthi lo engicabanga usisana nezithu njengoba ngikulethe lana ngifuna ukuconfessa ngikutshela sengithole umuntu ezomlobola engithatha engenza umfazi wakhe ethatha ingane yakho futhi ewenza ukuthi ebe yakhe wena uthini ngayo mhlambe angizizwa kahle noma khuluma nami ungakhulumi nobaba khuluma nami ngoba mina nawe saxoxa okay bafo wena ongizile right yeah ubani lendoda okay ababinda liqondile nawo manje ngifuna uqale uzwisise uqala umlayezo othulwa usisuku ngicabanga ukuthi okunye
ukwazi ukuthi ubhuti yena ufike ngalo. So bazolobolana bazoshada bese ithatha konke nengane yabo lethi usho njalo. Okay, eyami ingane uma seyilowa muzi izobiza siphi isibongo? Akushadele khona. Futhi angikubuzi ngiyakutshela ukuthi ngiyakumema emshadweni wami ufile. Wow, what a wow. Tell us what. Swaledi. Hayi, kehlelana. Siyabonga. Ngiyangimema emshadweni. Isho njalo. Hayi, mfowethu. Mhlambe indlela naye achaze ngayo mhlambe ukuthi kubi nje bafowethu ngoba sekukhona namakamera bengithi mina mhlambe uma ngabe kunoma yini ayikhulumayo nkosikazi noma njengoba seyingodo siyami lezoba nkosikazi kusasa bengithi kumele sixoxe kahle izinto sijwayele ukuyikhuluma ekhaya kodwa namhlanje ngididekile nami ngibizwa la sengiyathuka mase kuqhamuka omunye umuntu esezobuza mina ukuthi ubani lo muntu lo kusho ukuthi mina into engibizela yona ngizobizwa ngomuntu nami yona into engibizela yona uthi ubani lo muntu kusho kumina uthe ubani unune enjani uthe ubani uthe unune cha ngiqinisile ngempela ubona njobe ngibiza ngomuntu uyangihlambalaza lento izobuka izwe lonke lento izobuka amakamera agcwele uxaxa yonke lento ngithini ke mina Finish. Ngiyaxolisa ngalokho. Isithunzi nje umuntu siyasibaluleke kakhulu bafowethu sibaluleke kakhulu. Bayavuya so. Sorry. Yebo. Awungibuka mfethu. Bengoshiwe mina. 3 years Mana, man. Manje Umukile angakakuzwa ukukhuluma ngodaba lokuthi ngimukela ukunuka. hayi ngikubuza ngiyakutshela nje. Angizelanga la kuzokubuza, uzokumema, uzokutshela. Ngoba wena wangishiya ezweni uqhamuka manje uzongitshela ukuthi uboshiwe mina ngihlangana nawe. Ingane uyazi ukuthi ingane ubaba bemsengela ingane ingubo. Ubaba emondla ingane uyawazi leyo nto. Imali yakhe. Wena uzofika manje uzongitshela ukuthi buboshiwe. Hayi musudlala ngami kodwa. Hayi musudlala ngami. Anginayo isikhathi sakho ukuthi mhlawumbe nawo anifeke lapho bengingalazi mhlawumbe ukuboshwa. Ubezokwenza kanjani ingane khona usisi wakhe nje. Angithi yena washiya isisi sakhe nemali. Khona usisi wakhe indaba usisi wakhe bengathenga ama-pampers nebisi. Mana. Angiyithele ekhaya. Mana. Ukhuluma ngemali futhi. Shuthi yena uyathanda ukuthi umunye indoda awondla ingane yakhe yena isaphila. Wena uyathanda umunye indoda awondla ingane yakhe wena isaphila. Isaphefumula. Ubeboshiwe. Hayi shame. Yazi noma wengane yami. Engathi umoya kababapho ungalala ngokuthula yazi. Ngoba lapha ekhona ngicabanga ukuthi Manje awusho indaba yomkho wami ingena kanjani ngoba phela manje sikhuluma njengamanje sikhuluma indaba yengane wena uyasho ukuthi wena uyahambisana nokuthi cha ungamthinti ngesandla phela kodwa njengamanje imini umuntu omkhokhelile manje mawusazomthinta kanje mina ngithinta engizokhuluma la ngendlela engitshelwe ngayo mfowethu wena ungitshelile wathi into esizoyikhuluma la ukuthi ingane uyavuma ithathe noma ingathathi manje yangiqala sekungena umkho wami zonke izinto manje kanti akazange amtshele phela umkho wami ukuthi ingane kuhamba kanjani nengane. Hayi khona ngiyafika. Hayi nje. wena ngihlangane la. Kodwa isandla sakhe sibhizi. Sesalimuzi. Ngikamthola la ukuthi yonke lento. Mali sifike kanjani sifike? Kodwa ufuna ukuthini?
mina kahle lana into engifuna ukuyicacisa ilula mfethu yabo ilula mabefuna ukushada bazoshada ne kodwa mfethu ngelinye ilanga mangenzeka yibe khona mhlambe emshadweni no mfowethu ngiyacela ukuthi ngiyacela bafowethu ukuthi ngiyacela ukuthi kesixoxele njengamadoda mfowethu ke silokhuza ngiyayizwa inkulumo yakho mfowethu ngiyayizwa ungake nabi ngoba bengicela sixoxe cha mfowethu ngiyacela mfowethu ngiyacela wengane yami Ngiyakhuluma nami ungangithinti phela. Fanele ngihloniphe baba wethu. Angithinti khuluma nami. ngagcina utholile ukuthi ngangiboshelweni Wena uzochaza. kodwa ngiyacela njengamanje sikhulume eceleni bengabe kuwukuthi awuyithanda lento sikhulume sobabili kodwa manje khona ngilahle khona mhlawumbe ekhonkwazi wena hayi kabi kodwa ngiyacela mfowethu ngiyacela ukuthi mina sikhulume sobabili yasiyeke indaba zamakhamera nawo kodwa agcwele la sikhulume thina sobabili ukuze mina ngazi ukuthi yini oyithandayo wena into ongayithanda umuntu wesifazane kodwa ngazi mhlambe naye sizothi sizoba solution lento njengamanje ninenkulumo eziningi ezingahlangani ngiyadideka nje manje singidikile ngena indaba yomkho wakho ngena indaba yakuboshwa ngena ibisipho yakho into adisibekela eceleni senze njani ngiyacela mfowethu sikhulume sizokhuluma njengamadoda ngoba kuze mengabe kungahambisani naye lento ebishiwo manje kukhona ukwazana madoda phakathi kwethu wena no amadoda kodwa ayakhuluma noma ngaphandle kokwazana amadoda nje akhuluma ngathini mfethu phela futhi phela lana angizozwa ngani angizozwa wena cha mfowethu ngakulunga kanjalo asikhulumeni eceleni kodwa ngiyacela ukuthi simiyecela umuntu wesifazane mhlambe uzoyibeka nawe uyazi ukuthi masikhuluma thina mhlambe ngeke kufane nale ndlela okwenzeka ngayo njengamanje ngiyacela ukuthi sikhulume eceleni okay sisamanje sikesama kusile ngisana mhlambe sikazi ukustedele ncane imaka bethu mala futhi ethi ngizama ukuthi ngikubuse engastedele wena bese ngifana nomfana wakini kunama taxi kini kunama tuck shop kini ekugcinene bese ngiboshiwe mina akani noyedwa umuntu wake weza ngibheka namhlanje aninamali kini aninalo uzongiqoshela ngenhlanhla ukuthi izokwenza Manje nami ngifuna usebenza lo baba lo nami ngifuna ukubuza angithi uyangibuza ukuthi asinami wena ungenaphi uhlanganaphi ukuthi uzongilobola kanjani unesiphele angichazela unesiphele isiphela sokunuka usebenzaphi lo muntu cha ima nami ngiyakutshela into okungibiza ngomuntu futhi iyangihlukumeza uyabona phela mase ungibiza ngomuntu ungikhombe ngesandla sonke hayi kodwa iyangihlukumeza lo ima nawe babe baba niyazana noba uthu mami ngiyathanda ukubuza lo mbuzo niyazana ngimkhumbula kodwa ngiyathi ngiyangambona kodwa ngimkhumbula baba yena ukhuluma ngani yena ngeteksi nesitolo ukhuluma ngani baba ngoba yamuza angazi-ke mhlawumbe akhuluma uthi ngokwakini uthi kwakini nje uthi kwakini kwakukhona mina sisiwazi wazi umlando wakini kwenzana hayi after ubaba wami washona yonke into yavela yanyamalana unga-understand ukuthi zishaphi silambe ayikho imali ingane ngalana ubaba wendlini wafika wangisiza nengane wangithengela ukudla wewenza yonke into so mina nobaba sadecide ukuthi hayi sivele sishade mina naye okay nayi kuhle kuyazwakala kuhle yonke into imnandi ne okay imnandi nizoshada ingane yami nayo iyahamba yahamba wena ufuna ukuthi ngiklinde ingane iklinde futhi khululeka mfethu hawu le ingane iklinde nami ngiklinde futhi Talisothi cha kodwa ngicela sikhulume eceleni Thenje
sikhulume njengamadoda. Uyayazi lena kamera. Ngito kamera. Ngicela ukuthi ngosuku lomshado ningimele. Angizowuvimba umshado wenu. Kodwa ngicela ningitholele a big screen. Nawe baba ezeveza iCamera uyawazi. Khona neCamera ufihlani. Hayi mina akusikhulume isitetela isikhulume sobabili sokwazi into. Nami ngifuna ukwazi ezekuvezela iCamera. Sizokutshela mangabe sesiqedile. Isinqumo sokuthi ngingane ngiyibona ukuthi umuntu uyena Uthini umuntu akusikhuluma sakho phela indawo ufuna ukuthi uthathe. Ngivumile ukuvuma phela khomba ukuthi ukhona umuntu obengitshela ngase ufuna lo liqondo. Shuthi ukhona umuntu bekutshela ngengane yami wavuma. Bengikhuluma nawe. Ngasemzini la bengikhuluma nawe. Ukuthi ingane ngeke ukwazi ukuyishiya. Uyangijwayela. Awungiboni mina ngasacrifice ukushiya ubaba engane yami ngenxa yakho. Manje uzongitshela ukuthi khona umuntu. Ngakuyisho lo nto phela nami hayi ukuthi bengihleli nawe nje mahala. Bengihleli nawe mahala futhi ngizoba ngithatha isinqumo sokushada nje angazi ukuthi yini ekhono lisayo lapho. Athi sawenza ixoxovu wabona ukuthi ungishada. Hayi. Wabona ukuthi ngishisa phela empedeni wakhe songishada. Impilo esiphila nawe mina engenze. Yini esase engibizele yona la? Kaloku kutheka mina kwamanje abantu abangizisela ubase bexabana bona. Ngicabanga ukuthi sisamanje asike sikhulume nawo la muntu. Mhlawumbe abafuna ngoba kunento ezivilayo sikwazi mhlawumbe ukule khaya mhlawumbe ufisa ukwazi ukuthi kwenze. Right mwase kusemida TV. Ake sithi okwamanje silungise nomdaba namadoda sikwazi sikhulume nawo sizamanye asise umoya sikwazi ukuthi sikhulume namadoda ngoba mina siyabona ukuthi kukhona umuntu ongathi ayixazululekile mhlawumbe naye uzokwazi uthatha umoya naye ubaba ngaphathisa umoya bese kuyakwazi ukuthi ukhulume sikwazi ukuthi sithole solution ngoba ekugcineni kufanele khona solution kunamuntu esihambe lapho kodwa solution njengamanje kuyasazi solution ayikho ngoba kunezinto ezivukayo lokho zivuka ezinkulu ngathi aziphelele esifisa ukuthi kukhulume ngazo mhlawumbe behind the scene uzoba kubona sikhulume nawo siza ukuthi ngabe lezi zinto abafisa ukuthi bazikhulume ngafuna ukubafisa ukuthi bazikhulume ngisese ngabafisa ukuthi bazikhulume nje hlala ngathi siyabona